Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Udlulise ukudumala umnyango wezenhlalakahle emva kwezinsolo zokudlwengulwa kowesifazane edlwengulelwa emagcekeni ePolistation kwahlabisa ePolistation. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibola khona le video. Mangoqala isijonele likhasi owamulekile igama lami ngusibonga konke wakantwandi Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Namanje usashaqekile umnyango wezenhlalakahle emva kwembiko yezinsolo zokudlwengulwa kowesifazane edlwengulwa yiPhoyisa emagcekeni ePolistation. Kube ukuthi lo wesifazane waba nokungaboni ngasolinye nesoka lakhe. Labe selimxosha ke endlini wabe sefonela amaphoyisa ukuze ezomsiza. Kwabe sekukhishwa imoto yamaphoyisa ngosuku olulandelayo kube izolanda lo owesifazane. Ngebhadi ke kuthiwa lo wesifazane wayesevele esesifikele estation esamaphoyisa. Usolo ukuthi iphoyisa thizeni labe seliqala selimhlukumeza limfuna ucansi emva kokuba esefikile emagcekeni asePolistation. Kanti ke labe selima emva kokuba kuvele amanye amaphoyisa. Emva kokuba lamaphoyisa amanye ehambe kuthiwa labe liqhubeka lifuna ukulala naye ngenkani. Labe selimtshela ukuthi noma limsabisa ukuthi maye kwamemeza lizovele nje limdubule. Ephawula kulesigameko emisiwe social development uNonhlanhla Khoza uthe lesigameko siyaphoxa kakhulu njengoba yamaphoyisa kuwona abhekelela ukuthi ke avikela abantu. Kuyinkinga kakhulu uma wona kuyiwona izofaka usawude esilondeni. Uthe leliphoyisa isigameko salo siyathusa kakhulu futhi ke siyasabisa emphakathini njengoba amaphoyisa yiwona abhekelela ukuthi ke ekwazi ukusiza umphakathi. Mase kuyiwona futhi ahlukumeza umphakathi kuyahlambalaza kakhulu. Uqhube wathi uphenyo liyaqhubeka olenziwe uphiko lamaphoyisa azimele. Uma litholakala linecala leliphoyisa kuzomela lithathele izinyathelo ezinqala ngoba lokho likwenzile akulungile neze neze. Uthe usazoxhumana ke nabanye isiphathimandla esiphezulu upheki inkonyini kanye nobheka icela ufuna bengenelele kulolu daba. Bafethu ke lezi indaba ezishaqesayo ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli kaYouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.